Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo uma sifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube. So kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka, ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla scrolla scrolla, semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ake sikhulume-ke ngokuphupha ugibele itekisi. Uyaphupha ephusheni ugibele itekisi, okusho ukuthi isibonakaliso, uyaboniswa ugibele itekisi. Ngabe-ke lokho kusho ukuthini? Isikhathi esiningi kuyaye kubike isifo, kodwa-ke kuya ngokuthi isimo salapho ephusheni sinjani, mhlampe imoto iyenzani. Kodwa ngesikhathi esiningi kuyaye kubike isifo, kubike ibhadi. Uma unombuzo sicela ubuze kwi-comment, uthole namanye amavidiyo amaningi lapha ku-YouTube, sichaza kabanzi ngey'nhlobonhlobo zey'moto, sichaza kabanzi ngey'nhlobonhlobo zey'lwane, ukuthi-ke uma uy'phupha lokho kusho ukuthini. Kanti uyakwazi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, ucele inombolo ka-WhatsApp, uzosibuza kuyona njalo ekuseni uma uphuphile. Nisale kahle, ningakhohlwa uku-subscribe.